Ngiyanamukela kuKhanyisani TV. Igama lami nguNkazimulo. Uma umusha siyacela usubscribe khona uzothola amavidiyo esikhathi siwakhiqiza. Ngane zethongo, kuhle masifundisa sibuye sikhombise ukuthi nathi sabantu siyadlula ezintweni. Siwumndeni la and kubalulekile ukuthi sikhulume izinto esidlule kuzona. Uyazi Mina idlozi lami langijaha ngesikhali kwaze kwaba kathathu bezama ukungidubula ngingenzile lutho befuna ukungigwaza ngingenzile lutho. Umndeni ungikhiphe inyumbezana ungangifuni, xabana nami nguwumuntu nje othiwa yi-black sheep of the family ongathandeki. Ungaze kube even nomzali wami saqhelelana nomphela ngalesa sikhathi engangifuni. Ngizolibeka kanjani leli zwe leli? Sizalwa sibabili ekhaya. Ngingathi umzali wami ungiphatha kanjani? Wengiphathisa kwenja. Ngikhuluma ngomama la, hhayi ngobaba. Yini ndaba uma wami uyisangoma esikwazi ukubona into ongathi i-T_V impilo yakhe ayibone yonke nje bengadingi selokhu ejuluka ukuthi ayibone uqhamuka nje ekutshela. Ubaba uyinyanga enesithunywa esihamba phambili kodwa ebunyangeni bakhe wayekwazi ukuthi mebamba amanzi awajike abe umuthi wokubulala noma mebamba amanzi awajike abe umuthi wokuphilisa. Labantu badivosa. Ngikhula ngaphansi kwalesimo abakhulumisani abangifundisi izinto zesintu. Ngiyakhula futhi ngimbethe. Le mimoya iyangihlupha ngiphethwa ikhanda, amadlebe, kusinda amahlombe, kubuhlungu iy'nyawo, namazinyo ayangihlupha. Ngizama ukuyobona insizwa ethiwa ubaba ngifike ngiyibone kuwumsombuluko ngimfice egula wangishiya ngina-4 years. Sengikhulile ngina-10 ngiyambheka. Uma ngingathi angangazi nokuthi uyihlalaphi kodwa idlozi la ngize ngamthola. Kwelinye ilokishi kude naye ngikhona ngoba ingane ihlale ihlale ihambe yodwa ngihlale ngedwa ngenxa yale mimoya. Ngaqondana naye kanti uyagula ngimbone ngaphandle eyochama kakhe. Uma ngihlala phansi naye ngambona ngoMsombuluko sakhuluma ngimtshela iy'nkinga engibhekene nazo engangakazazi ngoba ngisana-10 years. Ngathi ngizobuya kuLwesihlanu, uma ngibuya kuLwesihlanu kwaze kushaya noluhlanu ngoLwesine kwathiwa useshonile. Ileyo relationship engiyikhumbulayo enginayo nobaba. Ngikutshela ukuthi ene angazi kangaki ngizama ukuyiphonsa emotweni ngifisa ukuzibulala ngenxa lemimoya. Emsebenzini makukhona into embi efanele yenzeke eqondana nami. Emphakathini noma ikuphi okubi kwakuhamba kusondele kumina. Uma uyingane yethongo ngempela ngempela usuke uhamba nabantu abashonile abanye abangezi kahle abanye abangcolile abakugcinazelayo. Ngaleso sikhathi ekhaya kuyahlushekwa ngoba uma unelemimoya usuke ungazi ukuthi uwena ukhiye ngoba ngosuku la ngangiyoziphonsa khona ebrijini ngenxa yobunzima abantu engiphethe ngingazi ukuthi yini kwafika isalukwazi sathi awukaze ukufake hhayi manje ngoba wena uwena ukhiye uphume uthi uphumelele lesizwe uwena insika insika iphatha uphahla ingakho kunzima kanje kuwena sihamba nawe awuwedwa bonke bakama bangifuni ngoba ingane yabo uma ingifuni ngoba ngifana nobaba ngobuso. Yini ndaba saxabana sinomama walahla izinto abantu abadala wazishisa qala ugqoka amabhulukwe kwasinda kumina nalo ngala uyazilahla wajuka ngubhishofu ubaba kwasinda kumina Sadle salukwazi sihamba nawe ukhumbule ngala kababa bonke sebashona ngowokugcina ukhona nomfana sakhe omncane. Sathi sikuphathele ifa, sizokuthumela kwama-kings and queens ethongo, iy'ngane ezidinga usizo, ungadlali ngefa. Igama lakho akwakufanele bakunike lona uNkazimulo, okuchaza ukuthi light bearer, letha ukukhanya esizweni. Sihamba nawe ungaziphonsi ngajiki. Nginitshelelani lento le ngane yethongo? Ngoba omunye umuntu ukazi ngathi angazibulala ebona ama-relationship engalungi nabafana, indoda ingahlali ekhaya bamhlukumeza. Omunye uphuphumela izisu, uthole ishawe le mimoya ekuyena, ziya kushona iy'ngane nje. Omunye uthole ukuthi ugadle umndeni wakhe uze umthakathe ngqo. Ngadliwa nami kulokho. Hawu isandla somndeni ngiyasazi. Ngizokhuluma nangane zethoko le mimoya masiyiphethe suke sigula sidinga ukulashwa ngoba sihamba nabantu abagulayo. Hhayi ngoba basuke beze kabi ngoba basuke bengekho right. And wena uma ulungisa leyo mimoya ulungela wonke umuntu ekhaya. Wukhiye winsika. Yabo labantu abengihlukumeza sekuyibona beza kumina manje basekhaya. Akusabanjwa i-meeting uNkazimulo engekho noma kuthiwa inkulu kangakanani. Bancama ukuthi beze kumina kunokuba bayohlola ngaphandle. Sekuyimina engaba ubaba komalume. UNkulunkulu nedlozi ngelikulahle uma ubambelela kulona. Ngibe umkhulu ngimncane kubantu abaningi.